Bazalwane nami ngithanda ukuyibongela nje inkosi esangigcinile. Zikhona izinto zenzeka kodwa uNkulunkulu ke wangigcina nje wangihlenga esandleni sakhe somusa. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu angisize nangizamile lana angiqede nje ukushekha engizwayo. Khumbula lilanga umkhulu wayehlezi ethi umuntu unethalente lakhe. Amen. Namhlanje kuyavuka ukuthi umuntu unethalente lakhe. Uma ngibheka abazalwane, uma kumele ngime ngikhulume ngoNkulunkulu, kuyenzeka ngibe nokusheka. Kodwa uma kumele ngihlabelele akwenzeki. Okusho ukuthi uNkulunkulu ngempela wamenza umuntu waba nethalente. Amen. Bazalwane siphiwe ngendlela engafani. Bakhona abakwazi ukushumayela, bakhona abakwazi ukukhuluma nje kwasemhlabeni, bakhona abayenza amahlaya. Mina nje uNkulunkulu angipha ukuhlabelela. Ngoba ngokuhlabelela noma ngizwe izinto ezibuka, kodwa mangihlabelelile ngiyathula. Ngiyabonga bazalwane. Sizodlulela esigabeni esilandelayo ngamanje kuthiwa sizocela usisi uThobeka benoSisi uLondeka okuyibona abazosingenela kule nkonzo le ye-motivation. Ngizocela ukuthi bevele beze bobabili ngaphambili ukuze bekwazi ukuthi mhlampe omunye mayezizwa naye nokusheka akwazi ukubambelela ngomunye, ngoba sobe samphika lokho ukuthi kuyenzeka uzizwe unakusheka. Amen. Phela nomuntu mayiqala drive imoto akavela aqhamuke eseyishaya ezexoxela umuntu oseceleni ibihamba imoto. Amen. Siqale sonke sikhona ufela steering kuqala ungafune ukuphazanyiswa mangabonga uNkulunkulu. So kodwa ngokugcina kwakho ngokujwayela kwakho imoto mayihlala iseduze nawe ugcina usujwayela nomzimba uhlala urelax mangabonga uNkulunkulu. Okusho ukuthi zonke lezi zinto lezi esizenzayo noma amasendini yokukholwa kuningi ngama-activities asebandleni phansi okufanele sijwayele ukwenza ukuze sizokwazi ukuba nesibindi mangabonga uNkulunkulu. Ngiyacela sisithobeka benoSisi uLondeka besiphe le nkonzo le besithembise noma mangabonga uNkulunkulu. Amen. Uyasonja Jesu Kristu. Igama lami nguThobeka ngancube ngumntana kaNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngisaphingelela ngizonibingelela ngevesi elitholakala kwiSambulo 3:21 lapho lithi onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sobukhosi njengalokhu nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Namhlanje ngizokhuluma ngokuthi fanele sibe abazalwane abanefaith okukholwa nokuthi fanele sibe abazalwane abaphokophelayo
nokuthi fanele sibe nevision. I-faith ayidingi ukuthi uzube nento ephathekayo, kodwa ngaphakathi kuwe uma umthemba uNkulunkulu uwazi ukuthi noma namhlanje ningathembisi ukuthi kusasa mhlambe kuzoba ngcono, kodwa ukuthemba kwakho kuyowenza umehluko. Ngikhumbula eBhayibhelini lapho khona omunye wayegula kodwa wasindiswa ukukholwa kwabangani bakhe ababesondelene naye, ngoba uNkulunkulu wamsindisa, hayi ngoba naye enokukholwa, kodwa naye enokukholwa ukuthi lento abangani bakhe abanayo noma bayaziyo iyabasebenzela, shuthi naye izobasebenzela. Ngiphinde ngifunde izwi lapho elitholakala khona elithi Titus chapter 1 verse 2 lapho likhuluma khona ukuthi uNkulunkulu oneqiniso ezethembisweni zakhe akashintshi ngaso sonke isikhathi zanguna phakade. Lokhu izwi engangilifunda ngisesikoleni lalinginika njalo ithemba ukuthi noma kunzima kangakanani kodwa uma uthemba nento wayifundiswa yona ekhaya noma ebandleni uyahamba ngalawo mandla onikeze wona, njengoGideon wahamba kwathiwa kahambe ngamandla abanika wona. Bese kuthi bengizocela ukuthi masikhuleka mhlawumbe mawuzukhulekela umsebenzi noma ukhulekela yini esenhlizweni yakho, sizijwayeze ukuthi uNkulunkulu simtshele, singathi mhlawumbe ukhulekela umsebenzi uthi ngicela ukukhulekela umsebenzi, ngoba uzokunika umsebenzi kodwa futhi musesemsebenzini futhi uzophinda ucomplain uthi lo msebenzi yabo mhlawumbe imelezo ayikho right noma imali incane. Kodwa mawukuthi uyakhuleka ukuthi uNkulunkulu ngicela umsebenzi okanje kanje, uNkulunkulu ngeke ahlala angakuniki, nanokuthi isikhathi uma sekuyiso uNkulunkulu uzokwenza necebo futhi uzelenza, njengoba lisho neBhayibheli ukuthi uNkulunkulu isikhathi kuyiso noma kungesiso, futhi uNkulunkulu ohleze necebo noma ikusasa lingathembisi kodwa icebo lakhe lihlezi likhona, futhi uNkulunkulu osizayo, uNkulunkulu obonayo isidingo bese yapha. Ngiyabonga. Amen. My name is Londa Ratuli. I am here to present about 7 life advices for teenagers. Number 1, make good friends, not small friends. Friendship is about quality, not quantity. Number 2, formulate your own opinion on things. Number 3, if you always compare yourself to others, you'll never find out who you are. Number 4, learn from other people's mistakes. Number 5, focus on your character more than your looks. Number 6, if you have to choose between being respected or being liked, choose being respected. Number 7, they say you only live once. It's not true. You only die once. You live every day, and every day is a new opportunity to become a better version of you. Sizocela lapho bafundini sithi phahla ngoba sisingakayi izwi before siqhubeke sezwini akesigide bafundisi. Amen.
siyabonga kakhulu empilweni zethu nesingisi esigcinile kusazofanele ukuthi masiphumze webhodi. Amen. Njengamanje bazalwane sizoya ezwini ubhuti uMagayi lapha kodwa isibongo sakhe ukhumbuza kahle kahle kodwa into eyodwa ukuthi uMagayi senze singelile amathi masuza kuthiwa ukhumbuze usithi kanti esontweni kwathi uMagayi cha into eyodwa bazalwane sizoya ezwini naye kodwa singaka ezwini kunendawo engithanda ukuthi sidlule kuyo nje kancane just ukuthi sikhumbule ukuthi kahle kahle sikuphi ngoba sisephasikeni umthetho wethu. Ngiyabuka ukuthi ngenxa yokugebendlela sizosicela sihambe ngathi siyakhohle ukuthi kahle kahle sikuphi njengamanje. Amen. Sesisesikhathini la njengamanje masizoya ezwini mangiqalekisa ngokwezikhathi bavuka uma wathi uArchbishop izolo mayifundiswe kwakhulunywa ngendoda eyayivela emzini wase-Arimathea noma indawo yase-Arimathea mangabo uNkulunkulu ukuthi le ndoda le yayiyofuna noma yayiya endaweni iyocela umzimba kaJesu mangabo uNkulunkulu. So mayeyocela umzimba kaJesu ngiyacabanga ukuthi naye wayengaqhoshiswa ukuthi ngoba nakho wayelungile kodwa into yayimiyisa yena kwakuwuthando kakhulukazi mangabo uNkulunkulu ngoba uyahlupha umzalwane ohamba indlela yakhe engenalo uthando mangabo uNkulunkulu. Kunomuntu othi mayehamba endleleni ahambele ukuthi sengenzele ukuthi ngoba siyahamba ushilo kaJesu wathi uyahamba omunye umuntu noma uyenza nje mangabo uNkulunkulu. So ngalawo mazwi lawo uma efika eyocela umzimba kaJesu ufunela indawo elungileyo bathi wayephethe indwangu enhle indwangu ngiyacabanga ukuthi ukuba kwakuyisikhathi samanje kwakuzokungo LVE indwangu wayephethe mangabo uNkulunkulu. Abanye isikhathi kwakuzobe amani ama-George Amani mhlambe kuye ngokubiza kwento ngokwangalesi sikhathi mangabo uNkulunkulu. So mayihambe yomfunela okusho ukuthi lo muntu umubuka even though ukuthiwa uJesu sebetheniwe esiphambanweni kodwa still umveluwisha even isidumbu sakhe ukuthi njengamanje siyisidumbu esikhethekileyo okusho ukuthi indaba yakhe ayipheleliswanga esiphambanweni but yeye yaqhubekela phambili. Mfowethu Magayi ngizocela usondele ngaphezulu size nengoma indumiso sikhuleke siyezwini. Amen. Sengiyate la Nkosi
bazalwane. Kulo ukuthi bazalwane. Ngizocela ukungena uHoli ngokwezindlela zabo. Amen bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngipinde ngibingelele abomama egameni likaJesu ngokuyikhundla. Amen. Ngibingelele futhi nangapha kubafowethu nabodadewethu. Nangapha futhi usonto sikole bazalwane ngokukhethekileyo. Ngibingelele nokuba khona kaMoya oNgcwele phakathi kwethu. Amen bazalwane. Bazalwane sizoyezwini. Amen bazalwane sibambe lapha uJeremiya. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Sibambe lapha kuJeremiya 18. Amen bazalwane. Izwi lanamhlanje bazalwane esizolishirisha. Amen bazalwane. Kunento noma ungavumi ukwehluleka. Amen bazalwane. Because uma usaphila uNkulunkulu usanikele into ekuthiwa i-second chance empilweni. Amen bazalwane. Kunabantu ke ababe nenhlahla njengami nawe bayithola i-second chance bengadlulanga eguleni. Amen bathandekayo. Kwathiwa hayi bese kwembula kwembeswa kodwa usevukile. Amen bathandekayo. Kunabantu abayithola i-second chance bazalwane bengabuyanga emajele kodwa kwathiwa hayi khona usebuye ejele siyamazi mnikele ithuba lesibili. Amen bathandekayo. Kunabantu abaphila kwi-second chance but bengazi ukuthi sebephile ethubeni lesibili. Amen bazalwane. Nakho la ngifuna ukubamba khona bazalwane sisazoyezwini. Amen. Ngithi mina ungagive up. Amen bazalwane ngoba uNkulunkulu usanika i-second chance. Amen bazalwane. Ngeke lathi iBhayibheli ngelilanga uJesu Kristu bazalwane ezoyiswa isiphambanweni. Amen bathandekayo. Lithi iBhayibheli kodwa wathwe isiphambano. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami sasimesinda. Amen bazalwane. Kuleso siphambano wayesithwele lithi iBhayibheli lami wayeshawa. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami mabesahamba endleleni bahlangana nendoda. Amen bazalwane. Bayithwalisa isiphambano. Amen bazalwane. Kodwa yahluleka. Amen bazalwane. Ukwenze njani bazalwane ukuthwala isiphambano? Amen bazalwane. Okay, ungilalele. Amen bazalwane. Uma uJesu eqhubeka nesipambano sakhe. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami bethambe bemshaya lithi iBhayibheli wayehamba ewa. Amen bazalwane. Kodwa ephinde enzenjani bazalwane? Aphinde avuke nesipambano sakhe. Amen bazalwane. So uma le ndoda beyinika isiphambano bazalwane sikaJesu ihluleka ngenxa yokusinda kwaso. Amen bazalwane. Kodwa uJesu wakhona ukusithwala. Amen bazalwane. The reason kwenzeka njalo ngoba kwangesisone sakhe. Amen bazalwane. So ngifuna ukuthi mina kule nkinga obhekene nayo manje. Amen bazalwane. Imele ukuthwala uwe vele. Amen bazalwane. Nomethi ushudlule ebuhlungu nongakanani. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu lowo umthwalo njengamanje unike wena. Amen bazalwane. Ufuna ukuthi mina ngenze ukuthi ekukholweni ubusuke wawa. Amen bazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli lami uJesu Kristu wayevuka naso isiphambano bemshaya. Amen bazalwane. Nawe usangavuka. Amen bazalwane. Unenkinga ke bazalwane kunzima uma ungazi ube nenhlahla noma nebhadi. Amen bazalwane lokuthi ngelilanga ube lesonini. Amen bazalwane. Ngoba kunzima ukunderstand umuntu osesonini. Amen. Ulungeleke sizokhuluma ngelinye ilanga. Amen bazalwane. Ngicela ungibambela lapha kuJeremiya bazalwane. Sisazoya kuJeremiya. Amen bazalwane. Kunomhlabeleli enguthandayo encane ngibambelwa nje bazalwane uthi lo mhlengi ungubani na? uJesu abekhona. Bese siyezwe. Lo mhlengi ungubani na?
Amen bazalwane. Hallelujah. Sifunda kuJeremiah 18 amagama amnyama athi umbumbi. Izwi lafika kuJeremiah lathi livela kuJehova lithi suka wehlele endlini yombumbi. Ngikuzwise khona amazwi ami. Ngehlela endlini yombumbi. Ngehlela endlini yombumbi bheka wasebenza umsebenzi wakhe esondweni lokubumba. Kepha isitsha asenza ngebumba sonakala esandleni sombumbi. Wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba asenze. Lase lifika izwi likaJehova limi lithi bengingenze mina indlu ka-Israyeli njengalokhu umbumbi na. Usho uJehova, bhekani njengebumba esandleni sombumbi, ninjalo esandleni sami nina ndlu ka-Israyeli. Ngesikhathi esithile, lapho ngikhuluma ngesizwe nangombuso, ukusiphula, nokuwudiliza, nokuwuchitha, leso sizwe engikhulumile ngaso bese siphenduka ebubini bakho. Ngiyakubuya kukho okubi ebengicabanga ukukwenza kuso. Amen bazalwane. Siyabonga bazalwane. Ngikhohle ukwenza iziphuthu abazalwane ngakhohle ukubona abaprogram kaNhlanhla. Bazalwane. Ngiyisubona nabazalwane. George. Amen bazalwane. Ngibona ukuthi ngathiwa Mr. Honorable. Amen. Amen bazalwane. Cha-ke bazalwane siyabonga izwi uJeremiah. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami yehlele endlini yombumbi. Amen bazalwane. So lana uJesu Kristu noma ngizothi kwenziwa umfanekiso. Amen bathandekayo ngomuntu owayekhanda isitsha kodwa ngebumba. Amen bazalwane. Manje iBhayibheli lami uma lithi kule ndoda ayehlele endlini yombumbi. Amen bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu khona engifuna ukukutshela khona. Amen bazalwane. Ngithe mina enkulumeni yami bazalwane sinikwe ini bazalwane i-second chance. Amen bazalwane. Manje iBhayibheli lami matsaqhubeka lithi nxa umbumbi ebhizi ekhanda isitsha sakhe kodwa esondweni lakhe. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli lami kodwa sabe sesiyaqephuka noma sabe sesiyabhidlika. Amen bazalwane. Manje uma isitsha sombumbi sibhidlika lithi iBhayibheli uphinde uqala phansi. Amen bazalwane. Hallelujah bazalwane. Uphinde usenze njani bazalwane? Uphinde usikhanda kabusha. Amen bazalwane. Manje uthi uJehova namhlanje bazalwane bekuzodingeka ukuthi mhlambe mina noma mhlambe wena namhlanje. Amen bazalwane. Umenyelwe endlini yombumbi. Amen bazalwane. Ukuba uzobona bazalwane umbumbi enzenjani ekhanda isitsha sakhe. Amen bazalwane. Lithi-ke iBhayibheli lami uma sibhidlika kodwa uthatha isineke. Amen bazalwane. Noma akadikili noma ngithini bazalwane akagive up. Amen bathandekayo. Kodwa uphinde uqala phansi. Amen bazalwane. Wenze njani? Uphinde uyasakha. Amen bazalwane. Ngifuna ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe nawe zikhona izinto obona ngathi uma uyihlanganisa ifuna uhlangana. Amen bathandekayo. Kodwa namhlanje bazalwane ngifuna ukukutshela ukuthi usenalo ithuba lokuthi usangaphinde uqale phansi. Amen bazalwane. Uzathi uNkulunkulu ezwini lakhe nakini ndli kaIsrayeli. Amen bazalwane. Noma abantwana bakaIsrayeli bebengibona uNkulunkulu. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu akase give up ebona. Amen bazalwane. Uphinde ubanike ithuba. Amen bazalwane. Ngifisa ukuthi bazalwane angifuni ukuba mude kakhulu. Amen bazalwane. Ngifisa ukuthi bazalwane noma ngabe kuthiwa sibhekana nasoboluni empilweni. Amen bazalwane. Olungaba izinkinga. Amen bathandekayo. Bathi uNkulunkulu bazalwane esakunika ithuba lokuphila. Amen bazalwane. Uningo sangakwenza. Amen bazalwane. Lezi zimbabano sithwele bazalwane akusilona iphutha. Amen bazalwane. Uma umbumbe kumbe isitsha sibhidlika kwangesilona iphutha. Amen bazalwane. Kodwa kwafanele aphinde athathele imithuba. Amen bazalwane. Aphinde asenze kabusha inkosi yomusa imusisi. Amen.
Siyabonga futhi bagaya siyabonga amazwi. Hallelujah. Bengalindelekile ukuthi kwesinye isikhathi uvamise ukuthi uma uyongena e-restaurant ubheka isithombe senyama utshela ukuthi uzofica inyama kuphela phakathi chaza ukuthi ngalokho engikushoyo njengoba sisephasikeni kuye kungathithi sonke singagcina sesikhuluma ngokuthi manje iphasika kanti kunemeseji ephathisiwe mhlawumbe ezokhanda umuntu ohleli lapha phansi. Ngilandela kahle le ndaba yombumbu ukuthi uma sifa isitsha asikhandayo akasipheshi. Akabonga uNkulunkulu. Akasipheshi, akaciciye usiqala phansi. Akabonga uNkulunkulu. Okusho ukuthi kuvumele ukuwa ukuze uzokwazi ukuvuka. Ngoba unqaba ukuwa uzolimala. Makabonga uNkulunkulu. Sengenzeka ukuphuka usathi uvela ubhinyini-ke makabonga uNkulunkulu. Ngoba uzama ukuyiqinisa uzenze umuntu ompela oyisitareni. Amen. Kanti usukheqekile yiwa ukuze uzokwazi ukuwa, ukwazi futhi nokuvuka. Ukuthi uzazi zonke lezi zinto makabonga uNkulunkulu. Ngizongena ememezelweni njengamanje. Imemezele enginazo for okwamanje ukuthi sizocela i-youth ukuthi sizoba ne-meeting. Ngicathi mhlawumbe uma seqediwe konke okwenziwayo abaphathi bethu bazoshaya ikhwelo ukuthi hhayi seningasondela-ke bafethu sithi ukuxoxa ngabonga uNkulunkulu. Bese kuthi kancane kuzobonga uMaMuntuzi. Kodwa before uMaMuntuzi ubonge ngizocela mhlawumbe umeluleki wethu nje ubaba uNhlabathi athi fahla mbijana phezulu kweyouth yakhe naye bese kuthi-ke maMuntuzi-ke bese ungena ekubongeni then sekuyaqhubeka. Amen. So
yethu kancane. Amen bazalwane. Angisuhamba ke kade kakhulu sekuningi okushiwo egameni lenkosi uNkulunkulu. Kodwa ngenxa yokuthi ukukholwa kwethu kusekelwa izwi lenkosi ingakho nami kuzobe sengathi ngifunde elami. Amen bazalwane. Kodwa bese kuzwakela abashilo abaningi kodwa mhlambe kafushane nje Timothy wesibili chapter 2 verse 1 no 2 kuphela bese ngiyahlala phansi. uTimothy ululekwa ukuba abe yibutho elithembekile likaKristu. Ngakho wena mntanami yiba namandla emseni kaKristu okuKristu Jesu. Lokho kuzuleyo kimi phambi kobufakazi abaningi. Lokho kubeke kubantu abathembekile abazakuba namandla ukufundisa nabanye. Amen. Akuningi ke bazalwane mhlawumbe mina ngakushare when it comes to umuntu osakhula osabheka ikusasa. Amen bazalwane. Kodwa uTimothy uma uPaul emyala ebandleni laseTimothy uthi wena mntanami iba namandla ukufundisa okuningi. Amen bazalwane. Ukuze uzoba yibutho likaKristu kufanele kube nezinto ozokwazi ukuzifunda bese uyalalela. Amen bazalwane. Umuntu ke bazalwane ukuze abe yibutho kunezinto ezintathu adinga ukuba hambe nazo. Oqala irespect, okwesibili honesty, okwesithathu appearance. Amen bazalwane. Uma uhamba nezinto ezintathu ziyadingeka ukuthi ube nazo as a human being. Amen bazalwane. Oqala imfundo umuntu omusha ungakazi ulalela from the beginning. Kunzima ukushintsha usukhulile ukuthi ukwazi ukuhlonipha nokulalela umuntu mayekhuluma nawe. Haleluya bazalwane. Izwi likaNkulunkulu lithi namhlanje ukuze sizoba abantwana bakaKristu kufanele silalele ubufakazi asebeshilo. Amen bazalwane. Bese siyalalela siyahlonipha sazi ukuthi thina singobani. Haleluya bazalwane. Ayikho into emnandi njengokuthi umuntu abe neqiniso. Iqiniso liqala kuwe kuqala ande ukuba livele kwabanye abantu. Haleluya bazalwane. Awukwazi ukwenza iqiniso kwabanye abantu ungakabenzi abakuwe qobo lakho iqiniso. Amen bazalwane. Ingakho nathi masikholwa kufanele sazi ukuthi ukukholwa sikwenza kakhulu kwabendlu ukukholwa andi basikhiphele ngaphandle. Haleluya. Uma ukhulu umuntu omusha kufanele ube nayo honesty. Haleluya. Okokuqala kufanele ukwazi ukukhuluma iqiniso njengoba linjalo. Mawebile kufanele ucace ukuthi uvume ukuthi webile ungabe namaqhinga azosekela ukuthi webile. Haleluya. Uzibabona nje namhlanje behamba beluvazi inkinga yabo azange babe honest from the beginning. Impilo yakhe nesasa lakhe likhule lakhela ngamanga. Amen. Haleluya. Uma ezinto ebuzwa uthi hayi unokuthi athi mina athi sibani bani. Akuzwanga uthi bani kuthiwa wena. Amen. Honesty. Haleluya. Hayi bazalwana ngiphathe appearance. Haleluya bazalwane. Uma uhluleka ukukhatha umzimba wakho ugeze ube clean ugqokise then ayikho into ozoyipresenta kuthini. Haleluya bazalwane. Kufanele umuntu owazi ukugeza maye esontweni kodwa maye esekhaya ufica lidika. Ma ungena lana sibona umuhle kodwa ekhaya ukumuhle. Mangathiwa manje siphume la sihambe one by one ngokonke ungahlala nazo endleleni. Ungakafika erumini yakho umuntu kodwa musha usenamandla okwenza noma ngabe yini. Some of them bayalungisela izindlu zabo ngoba kuzoqhamuka befundisi bapreparerwe abakwazi ukuzipreparera bona. Haleluya. Ikusasa abantu abasha dinga wena athi ukubulungiselele athi ubafike. Imagine umuntu esekwazi ukuzenzela engasakunquma abazali. Haleluya. Ingakho ngidinga ukubazana namhlanje angisukuhamba kade kodwa ngiyafisa nibambe lento abantu abasha ukuze mhlawumbe kusasa nibe ngamabuzalwane. Engingeza kusiza ukuthi uhloniphe mina njengoba umuntu abathi kodwa ungamhloniphi wakho umzali. Charity begins at home. Haleluya bazalwane. Hayi hambani emakhaya kuqala. Amen. Mhlawumbe nje nibahle kithi nizidlove emakhaya nithumeki. Akwenzeki lutho nje. Uma eyazi uma ibuye kufanele athonte udla kodwa akwazi ukulungiselela abazali bakhe. Haleluya. Hayi bazalwane sihlezi namhlanje sigqokokhona ingoba sihloniphile kuhle. Ngisho ngathi uma ekhona ukubuze bazakutshela eqotile ukuthi awukodwa lowo muntu ukhuluma ngobani. Haleluya. Ngiyafisa ke abantu abasha namhlanje akendalela ufakazi bethu bathini. Haleluya. Simzwile nje emakhaya emakhuluma ngobumba.
engayithanda nkosana indaba yobumba ngoba indaba eshoyo kufanele sazi ukuthi sibuyele emuva siyobheka ubumba. Amen bazalwane. Uma lubhidlika isizwe lenkosi njengoba esho inkosana akaliqali athi sipheshe eqala kodwa uyalibhidliza uqala phansi. Amen bazalwane. And ngiyamthanda nkosana uma uJeremiya ethi isizwe lenkosi makasondela amzwisa amandla amazwi kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngiyabonga kakhulu bazalwane bengathi nje kwami namhlanje bantu abasha nibahle ni right. Ake nibambe le 3 nje sambe nayo. Haleluya bazalwane. Ibambe nje le 3 sambe nayo. Iyona ezokwazi ikusasa lakho libe lihle. Abantu abafikile abaphumelela zange benze ngemlingo. Mhlawumbe kunalonke lokuthi babambe nje respect kuphela. Ngoba irespect bazalwane ihamba nesibusiso phakathi. Haleluya bazalwane. Ngoba inhlonipho oqala ngisho ungabe kuthiwa bekuya entweni ezimbi kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuhlonipha kwakho kuphela uyakukhumbula. Haleluya bazalwane. Baningi ababuye ehlathini angaze ngabe namanje azange babuya sinabo kodwa uNkulunkulu bakhumbule ngoba kukhona okuhle abakwenzile bahlonipha futhi. Amen bazalwane. Maqede baveza kahle appearance yabo baba ne-honesty. uNkulunkulu anibusise. Amen. Sengathi ungakhula kahle sisi. Ngiyalibiza igama lakho ukuze mhlambe nabanye bezofisa ukuthi kwazeke nje. Uyabona mase waziwa kuzoba nzima ukuthi uvumele ukwenza okunye. Sengathi ungahlala nje unamathele ngani useyingane ubude bendlela kunzima. Akukho lula. Kulula ukuthi singavuma sithi siyamthanda uJesu ngoba uyindlela neqiniso nokuphila. Uwumbumbi esithi mase sibhidlikile sekumele silahlwe sebesilahlile ukuthi uyabona-ke ngoba esethola ingane akaseyivutho. Uyabona-ke ngoba esenze nje akase usulahlile uNkulunkulu aqale phansi arirothe impilo yakho umusa kaNkulunkulu. Ngoba konke kuwumusa kumele sazi ukuthi konke kuwumusa okwenzeka kuthini. So nje kumele sibambelele kuyena. Thobela siyabonga. Hayi niyasimangaza. Kuhle kakhulu. Sibonge nabofakazi. Bandile siyabonga. Luyanda siyabonga nami siyabonga nje kakhulu. Budada bakubize kanjani. Kodwa likhona igama lakho langempela ukuthi lele ngaliserejistiwe kakhulu. Siyabonga nje kakhulu. Izwi kaNkulunkulu kumele lihlale liyisibani. Uthi uma uqhamuka wena uqhamuka ukukhanya kubonakala ukuthi nakho awukhanya. Kokunye ngisho uyazi khona amanye amavidiyo kuwabuke lapha ku-social media. Uthola ukuthi umuntu ubeke sethaveni iyavele yavuka lento ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngikhule ngezwi likaNkulunkulu. Avele uthola ukuthi useyashumayela ekhona lapha. Angisho ukuthi shonani khona. Ngisho ukuthi liyavuka noma ngabe uzuphi. Into kuwena nekukwazi ukuyifika. Nibe yisibani. Nithande nibe clean. Ubaba uNhlabathi ukhulume nge-cleanliness, ye-respect. Uyazi kubalulekile lokho. Uyazi bokunye ukuthole ngisho umsebenzi. Ngenxa yokuthi nje uclean futhi uyahlonipha. Uyayithanda izinto zakho ehlelekile nolimi lwakho lukhuluma ukuphila ulimi lwakho lusokile. Awuvese uhlaphaze nje ukhulume noma yini. Usho noma yini kuze kuthiwa kodwa uyakhonza yini lo mntwana. Kanti uyakhonza ufika lana hey sijabule masengenile. Kumele lokhu enikutholayo lana lokho enikwaziyo ngoba kuningi enikwaziyo. Niqhubele kuthiwa iphupha lipheli esaphila umnikazi alifi iphupha. Lokho enikufisayo nizoba yikhona. Imisebenzi nizoyithola. uNkulunkulu uzophinda apumbe kabusha konke enikufisayo.
obufisayo. Ngiyabonga kakhulu. Haleluya bazalwane. Cha sesifike emaphethelweni bazalwane sizocela ibandla lonke lizophakama bese kuthi ubaba wethu Archbishop siyise enkosini ngomkhuleko baba uNkulunkulu. Uzophakama lo ibandla ubaba wethu Archbishop. Sibongile baba wethu osezulwini, sibongile mnikazi wakho konke, sibongile amandla akho nokuthi wena ushiya ngasodwa uhamba nathi. Babonungele nathi inkonzo mongcwele sibuyisela kuwena ngegama lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Baba uyinkonzo yabasha, baba uzobakhulisa ngoba uhamba nabo indlela yabo bonke. Uyabahlenga, uyabathanda futhi uyabakhulisa ngomusa nothando. Mongcwele-ke siyakhuleka sithi akekho uNkulunkulu ofana nawe. Siqinise sonke sisabhekile futhi kwinkonzo yakho sifa uNkulunkulu ozohlala uhleli nathi egameni lenkosi yami uJesu Kristu ophila waseNazaretha kuze kube phakade naphakade. Amen. Bahlala